sikwamukele mbukeli saqhubeka neindaba zethu lapha ku-DTT. Umholi we-DA yoqokwe ihlandla lesibili uJohn Steenhuisen uthi iqembu lakhe lifuna ukuqiniseka ukuthi ligudluza iANC njengeqembu elibusayo okhethweni langonyaka ozayo. Leliqembu ke belibambe ingqungquthela yokukhetha ubuholi balo kulempelasonto. Ukuhlaziya nje ke ngobe kwenzeka kulempelasonto esiphuma kuyo sinomhleli wezindaba zombusazwe lapha eSABC umzwandile Mbeje. Shandu sikubingelela sikhangele indaba zasemini. Sibonge khona ukuthi ube nathi namhlanje. Sibonge sibingelele nabalaleli. Hayi siyibonile ke ingqungquthela sawubona umbango obuphakathi kwaJohn Steenhuisen kanjalo nodokotela uMphalathi. Ingabe lemphumela yamangazani vele noma vele nje udokotela uPhalathi ubevele engenayo amathuba okunqoba? Sibonga kakhulu nje ubusushilo cha yebo bebekhona abebecabanga ukuthi mhlambe izinto engaguquka kodwa mawuzobheka isimo njengoba ke bekukhankaswa bekubonakala vele ukuthi uJohn Steenhuisen akanambango uzobona nangendlela aphumelele ngayo ukuphumelela ngo-83% ke kusho ngempela lokhulu uzokhumbula phela ukuthi kwayena John Steenhuisen usanda kuqeda kungena esikhundleni emva ukuthi ke kwekade kunomusimayimane kusho ukuthi ubuholi kumbe amalunga eDA abona ngathi ke mhlambe usenethuba angakwazi ukuthi mhlambe abe nalo ngoba uma bebheka mhlambe into eyenzeka kuma by elections ukuthi ukhetho lokuchibiyela babona ngathi inqubekela phambili ikhona ingakho ke engicabanga ukuthi kube lula ukuthi uJohn Steenhuisen ebuyele phambili. Khona ke nguqaphelile kodwa ukuthi uyedwa nje umuntu onsundu lapha ebantwini abaqokiwe ke kule ngqungquthela uSolimalatsi. Ingabe lokhu kuthini ngaleli qembu elivele belithola ukugxekwa eminyakeni ukuthi lona liyiqembu labamhlophe? Mhlambe okay mangabe sizobheka ebuholini ngoko umuntu omdaba waseAfrika uyedwa kodwa kukhona noIndia uAshum bese kuba khona noIkhalati lo sihlalo uIvan Meyer kodwa ke njengoba usushilo iningi labo abelungu into ke mhlambe lokho ukuyishoyo ukuthi iqembu leDA vele eliyiqembu laziwayo ukuthi liyiqembu elisunguleke ngaphansi kwesimo sabantu abamhlophe nakuba ke lifisa ukuthi ke libe la wonke umuntu ingakho abaholi abaningi noxolo ikakhulukazi abamnyama nasebeyiholi leDA kubanzima ukuthi beqhubeke nokuhlala ngoba isakhiwo seqembu umsuka waso ungaba yiyo ingxenye kodwa uyabona ukuthi uma ngabe bebeqhubeka nokuba ingxenye bagcina behluleka buka umuntu njengomusimayimane oye wathola ithuba lokuthi elihole kodwa uyeqale namhlanje othi cha leliqembu akulona baningi obongani baloyi baningi ombalentuli olindiwe mazibuko abantu ngempela laba ababethi mabekhuluma ngeDA ubona ukuthi kusho ukuthi iDA uzubakholwe nawe mabekhuluma nje kodwa ibona futhi manje sebethi cha iDA akulona kusho ukuthi isakhiwo salo yebo siyafisa ukuthi ke senabe kodwa ngokwesakhiwo sabo kufanele ke beyihlunge ngoba kuyasho ukuthi abantu abamnyama kukhona la abangamukeleki khona ikakhulukazi ebuholini. Yeah, sichithiwe ke nesiphakamiso sokuthi uJohn Steenhuisen abe nephini obekuzoba uHelen Zille esho ukuthi hayi lokho kuzophazamisa ukusebenza kweqembu. Ingabe kanti lona leli qembu yini lihluke namanye lingabi nephini umholi wakho ngabi nephini? Mhlambe ke into engicabanga ukuthi igcina isidida ukuthi uma ngabe sibheka amaqembu ezepolitiki siyaswabheka ngeso lika Khongolose ngoba phela uKhongolose yiwo phela esilaziyo esibona elibusayo kodwa ke ngokwezinhlaka zeDA abanalo iphini ngoba uhlaka lwabo luhlukile leso siphakamiso ke asiqala ukuphakanyiswa yona noxolo nangokhetho lwedlule saphakanyiswa saphinda sehlulu saphakanyiswa futhi lokho kodwa ke into esiyibonile kulokhu ukuthi bekukancane abantu abavotele ukuthi sichithwe babo 870 abebesifuna 859 kanti iqale sasigxeke kakhulu kusho ukuthi mawubheka ukhondolo mhlambe ngokhetho luzayo kuyobe sekulingana bobe sebevuma sebesesiphumelela lesicelo njengoba ke sekuzobuswa sekunento ukuthi sekubuswa ngokubambisana kanje ingabe ke mhlambe iDA sibona ukuthi iliphi iqembu emkhandlwini ukubusa emkhandlwini engasebenzisana nalo? iDA enye izinto ezibalekile ezinqumile ukuthi kusuka namhlanje kumbe kusuka izolo ayizokusebenza sidalo neqembu leFF okuhlekisayo kodwa ukuthi emkhandlwini le phambilini eke iDA yayiphatha yayisizwa yiFF kodwa ke sebenqumile ukuthi ke nje abazokusebenzisana sidalo into bazoyenza bazokhuluma nawo onke amanye amaqembu abambono
ifane. Kodwa ke nakho kufuneke ufunde kuyonke lento abayishoyo. iDA yona ngokwayo ithi uma kuukuthi mabebheka uma kuukuthi ipolling yabo kusho ukuthi ukuvota ngaphakathi kwabo bathi cishe basele nje ngo12% kwiANC. Okusho ukuthini lokho? Nakuba kuthiwa benza kahle basasele. Uma ubheka lamaqembu abantu bazohlangana nawo angeke ekwazi ukuthi efike ku50%. Njengamanje eNingizimu Afrika ngeke ukwazi ukuthi uyeke lamaqembu amathathu uwayekele ngaphandle. Into ke abantu okufuneka beyibheke eshow iDA ngaphandle kokuyisho ukuthi bazama ukuthi sichithile iFF sazama amaqembini amancane kodwa akwangafikelelwa lapha ngenxa yokuthi sithatha isinqumo sokuthi asifuni umbimbi lweANC noEFF mhlambe singazama neANC mhlawumbe kwasibani hayi Shanti siyabona khona sibonge kakhulu ngosuhlanganyele kanye nathi namhlanje mini umbukeli ke besixoxisana nomzwandile Mbeje ke mayilana nengqungquthela ebikhona kulempelasonto yeDA